Isona ezulwini siya ngoJesu uyobona noma ungangcwele Ngiyakuzwa mnewethu, kodwa ezulwini awuyi ngoJesu. Ezulwini uya ngokwenza imisebenzi emihle. Ezulwini uya ngokwenza imisebenzi kaNkuluNkulu. Awuyi ngeJesu ngoba baningi abathi Jesu kodwa bangawenzi umsebenzi kaNkuluNkulu. Ukuthi Jesu akusho ukuthi wenze kahle phambi kaNkuluNkulu ngoba nesigebengu masiyontshontsa siyamthandaza uJesu. Nomthakathi mephuma uyamthandaza uJesu. Into ekufaka kubantu bakini nasengilozini zezulu nakumnini ongumnini womhlaba nozulu ukwenza kahle emhlabeni, ukwenza umsebenzi kaNkuluNkulu. Ngoba sesathatha ukuthi umuntu osindisiwe umuntu owenza kahle. Baningi abantu abasindisiwe bathi bathatha uJesu kodwa abangenzi kahle. Even emasontweni la kusontwa khona abenzi kahle. Kuningi abangakwenzi kahle. Bayamemeza Yesu befunda iBhayibheli bememeze kodwa umuntu uma kuvalwa inkonzo uyaqhubeka nenhliziyo embilana nayo. So lento yokufashion ukuthi siphume phambili sithi ngiyamkhetha uJesu njengenkosi nomsindisi kodwa ungalungisile la. Iyona lento ngempela ke mina ngithi cha ayisebenzi kanjalo. Ukwenza izinto ezilungileyo nokukhumbula ukuthi kunomuntu emhlabeni ekumele umlekelele, kunomuntu okumele angalali engadlile ukhona. Kunomuntu ekumele umzamele ngelinye ilanga uthathe umsebenzi asebenze ukushintsha impilo zabantu, ukushintsha isimo sokuphila kwabantu, ukufundisa abantu ngokulungileyo, ukwenza okulungileyo kubantu. Ikona ukufaka ezulwini. Hayi uJesu. uJesu sonke siyamemeza sonke othandayo ngisho umuntu eqhuza ukuthi kodwa Jesu wami. Kodwa leyo nto leyo ayikufaka ezulwini. Kodwa ukwenza kahle ikona oyokufaka ezulwini. Ukuthobeka, nokuhlonipha, nokuba nothando, nokulekelela, nokungabi nomona, nokufisela umakhelwane wakhe into enhle, ufisela omunye umuntu impumelelo, yizona ke izinto ezokufaka ezulwini. Lapho ke angaze ngiyibone emasontweni. Angaze nje ngiyibone emasontweni zenzeka. Emasontweni kuyamukelwa kuphela, akunikelwa. Amabandla ayamukela kuphela, awanikeli. They don't give back. Awunginike ibandla elifundisa izingane namhlanje enganayo imali yokuya esikoleni, awunginike ibandla elifida abazalwane abahluphekile, awunginike ibandla elishintsha isimo sabazalwane bala abahlala emjondolo libakhele izindlu ezingconywana. Awunginike lilodwa sobe sesiyakhuluma.